emhlabeni ukudla. Ngathi isigqoko. Aphinde bangigcina khona futhi. Mhlambe lo baba lothi bebe umthumela. And then amba notaki. Hayi. Bungisa khona ndoda. And then wena unani le nginayo? Hayi baba, letha lihlavu. Hayi baba ngithi lihlavu. Uthimisele lo mkhulu. Yeah? Awubuyile udodi lo. Bona! Right. Sofunani manje? Ay, uzogubla. Legubli. Usenkantolo. Semndeni lapha. Hayi. Selifereng lapha. Seprotia lapha. Sekhulukazi domali. Ukhetha ipindlela. Emndeni. Emndeni. Lalela ke. Awu. Ah, ke next. Kuzulu man. Kuzulu. Give it kuzulu man. Let's. Hamala. Shesana. Sithingisela umama lo hlala eMarifeni ngoku diprotia vele ila ngijwayela khona. Kodwa ininyawo zabahlala lapha. Usingibheke ke manje. 50 rand. Wo, ndawo yami.